KwabaseKorinte besili isahluko sesihlanu. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade, esezulwini. Ngenxa yalokho siyabubula, silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini, ngokuba sembethe yona, asiyikufunyanwa sihamba ze. Ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula, sisindwa, ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa, ukuze okufayo kugingwe ngokuphila. Kepha owasenzela khona lokho nguNkulunkulu owasipha isibambiso esingumoya. Ngakho simi isibindi ngesikhathi sonke, sazi ukuthi, nxa ikhaya lethu lisesemzimbeni, sahlukene nekhaya eliseNkosini, ngokuba sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona, simi isibindi, singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya elisemzimbeni, sihlale ekhaya eliseNkosini. Ngalokho futhi, noma sisekhaya noma sahlukene nalo, sihlose ukuba sibe ngabathandeka kuye. Ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni, noma okuhle noma okubi. Ngakho lokhu sikwazi ukwesaba iNkosi, siyabancenga abantu, kepha sibonakalisiwe kuNkulunkulu, ngiyethemba ukuthi nakuye unembeza wenu sibonakalisiwe. Asizincomi futhi kini, kodwa sininika ithuba lokuzibonga ngathi, ukuze nibe nakho okukuphendula abazibongayo ngokusemehlweni kungesikho okusenhliziyweni. Ngokuba noma sigcwaneka, kungenxa kaNkulunkulu, noma sisangulukile, kungenxa yenu. Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela, sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke, ngakho-ke bonke sebafa, wafela bonke, ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo, wabuye wavuka. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka, sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana, ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi, siyanincenga esikhundleni sikaKristu, sithi, buyisanani noNkulunkulu. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senziwe sibe ngukulunga kukaNkulunkulu.